Ngibingelela abalandeli bale khasi. Namhlanje nginiphathele umuthi obizwa ngokuthi Umaphipha. Lo muthi uhlukene kabili, khona Umaphipha oyintelezi, kube khona Umaphipha oyikhubalo. Lo enginiphathele wona-ke namhlanje Umaphipha ikhubalo. Ungaphambanisiki, le engizokhuluma ngawo namhlanje Umaphipha ikhubalo, hhayi Umaphipha intelezi. Umaphipha-ke ikhubalo, lo muthi lona-ke amagxolo awo asebenzayo. Amagxolo awo asebenza kakhulu uma ngabe uwumuntu ofuna ukususa isinyama noma unenkinga yesichitho. Ake sithi nje mhlawumbe usunezinto ozizwa zihamba ebusweni, ey'nwabuzela ebusweni. Uyasiza kakhulu lowo muthi lowo ukuthi uqede lezo zinto lezo ey'suke y'dalwa ukuthi mhlawumbe khona umuntu okuthumele ngesichitho. Uma ngabe uzothatha amagxolo alo muthi, uwathathe uwagxobe bese uyawapheka, bese ugeza-ke ngawo umuthi, ugezele ngaphandle komuzi. Kuyasiza kakhulu-ke loko ekutheni kusuke isichitho, nanokuthi futhi kuphele inkinga yokuthi ulokhu uvakashelwa amaphupho amabi njalo uma ulele ebusuku, mhlawumbe uyaphupha engathi ulokhu uphupha udla, noma mhlampe unenkinga futhi yokuthi nje unesinyama esikumbethe, mhlampe unenkinga yokuthi walala nomuntu kanti umuntu mhlawumbe usuke wakhipha isisu, mhlampe uma ngabe ungowesilisa ulale nomuntu wesifazane kanti mhlawumbe usuke wakhipha isisu, noma mhlampe uma ngabe owesifazane walala nomuntu kanti umuntu sewakhipha isidumbu noma sewakwabulala umuntu. So lo muthi uyasiza kakhulu ekuthenini ukwazi ukugeza leso sithunzi leso esikuwena sisuke. Uma ngabe uzogeza ngawo nje ugezele ngawo ngaphandle noma ugezele ngawo emfuleni, ukwazi nje ukusebenza-ke uwodwa nje lo muthi. Kodwa-ke uyakwazi ukuthi uxutshwe nezinye iy'mpande, hlampe isimo sakho uma ukuthi sesithanda ukuthi sibe nzima kakhulu, uyakwazi ukuthi uxutshwe nezinye iy'mpande, uphinde ubusuba umuthi futhi wokugeza kanjalo ukwazi ukugeza ngawo. Lo muthi kawugcini-ke lapho, uyakwazi-ke lo muthi futhi ukuthi-ke uphinde uthathe wona amagxolo awo uwenze imbiza noma uwapheke uwenze imbiza for imfuyo. Uma ngikhuluma ngemfuyo ngikhuluma ngey'nkomo, ney'mbuzi, nezimvu. Uyakwazi-ke ukuthi uy'phuzise wona futhi lo muthi lona usiza kakhulu ekuthenini zikwazi ukuthi zivane zikhuluphale nje zicwebezele ibe zinhle. Uyasiza-ke futhi kakhulu ekuthenini mhlawumpe uma ngabe unenkinga yovalo, uma uzophalaza ngalo muthi uyakwazi ukuthi-ke qede uvalo, ngoba kukhona abantu othola ukuthi mhlawumpe kuthi njalo uma sekuzoshaya ikhathi ntambama noma nini nje emini vane ukuthi heqe uvalo. Uyasiza kakhulu-ke lapho ekuthenini uqede uvalo. Ilona-ke ikhubalo ebengiliphethe-ke namhlanje, Umaphipha ikhubalo. Inkosi yomusa inibusise, niqhubeke nokubukelela amavidiyo lawa. Amen.